Understand? Asha push up right here. Born with we are my Popeye, son. Understand? Shama push up, understand? Meg. Ngintwana kanjani? Entwana. Eba. Inhleke yazi. Nemali indawo nasapha. Ufuna ngisema nemali baba. Nemali, ngisho ukuthi nemali. Ne-50. Yazi bengikhalile ukota amajele. Anenzeni plan. Ucaba ukuza baba. Yo. Nasapha ufuna ulandelo yakho. Ne. Azilanda abantu laphaya ntwana yami. Azibona ozokufanele ntwana yami. Futhi misakala ntwana yami njengami. Thithi abantwana, sazuza abantwana. Ntwana yami. Ngikhulule lapha ngifuna ukubona ngawe ntwana yami. Mina ntwana yami. Mina ngizosala nompeshi sibheke ukuthi kwenzakalani. Impeshi nayo izolanda mhlawumbe. Impeshi azilanda abantu ntwana yami. Ande lo mntwana lona ntwana yami ngibona lo yami. Enza amasimba lapha. Zokhala bobaba. Lokhala ubaba nontshebe white. Yamazi ubaba. Bachita amahleka. Ntwana yami yazilanda abantu lapha. Ntwana yami. Siza mina ntwana masiva. Mina ngizovumela lana ne. Angifuni umuntu ozongibheka benishele. Umntwana yami lapha ukhethile lapha. Ngajikile. Kodwa angifuni umuntu ozothi angibheke. Ufika uthi ntwana yami. Ngitshela ukuthi ngithanda kangaka. Ngiyakazi my ex. Ngiyaqala ngawo. Ngiyaqala ngawo. Wena uzomisa njengoTT. Ntwana yami. Ungahleki ntwana yami. Ntwana yami, laza ngizohamba namhlanje. Ngiyaqaba ukuthiwa fostana machinga ne. Maka bofika lapha ya. Ngitshela ukuthi ngithanda kangaka. Uzofika uthini? Action. Abantu hlala le. Bayanitanaza. Ntwana yami. Masivayeni. Kwamanje ntwana yami sahlele edabini ntwana yami. Bazohamba labantwana bamisi uTT. TT uyazi. Hamba phezulu emunye. Yaqaba uTT. Baya ntwana yami. Kana mlande ntwana. Ntwana yami. Ntwana yami. Wathi asibeza ngikhulumela phezulu ntwana yami. Ngisacela ukumtshela ukuthi ngiyakuthanda wena. Angangitshela noma ubani noma angangitshela nakusasa. Ya, phela kusasa sure. Hola mumpela. Ngishuma ngithanda nje mina ngithanda nje.
Oh, tena ungazange kwazi mina bathatha yakho. Uniphethe bani laphaya Ngikuthele kamala, phaya lokho. amakabanithana ngamele simobole Uzomtshela kusasa. hayi esibonile bheka umpeshe sakabamba ubani mancane umsho umbambile intwana yakho uma ikhala ngani intwana yakho Sengibambile ngalana. abantu abancanyana Mancane ndo. Siyathi sizonka kusasa ndo. sho kanjalo machita Ayina. hayi machita intwana yami bonga mina intwana yami damasivayo Yena. guys sitting down snow baka hello besh hello snowman Mtawuleni hapa. Tena nangtam tuan. Ish. Antara ya bona. Bambang sana. Kulega. Eba nang so bambang tana ya sing nangkat. Sing na tit na gala. Gani mchizi ndio. Machika msebenzi. Amali manje sifuna machi usithola ka last week athi sesiphi imali yethu ngokuthi simgade ngesikhathi intombazana cabanga inyoso lento leyo Kumele simlande. inyoso lento leyo simlande ne lehlanye machi Awehlanye siwela. funa ukuthi simgade Asibayekeni, asimyekeni bafethu. Asinengibonile amajasi lajinga lo muntu. Asingimbonile mama usithola kazo umuntu. usithola masi Mina imali yakho sifuna kumuntu kaMpeshi. Sifuna khona imali yakho. umuntu wakantana namkolo Ukuthi lo muntu lo makamkolota mali. Makamkolota mali. 70 rand. Makazonga. Kan 70 rand ni sizoshaka kanjani 70? Hayi nami ngimaza mani wena sana. bheka ntwana yami bakasikale 70 rand nigamina ngoba yini Baba bekelela senze into engathi yabona ntwana yami senze engathi into inhle siphile easy la hayi ba phile bese phila easy yabo hayi before phume emini ka 5 of 5 ashona ngisayibhala yeba yini manje oh yabona le nemala isiyafuna Tamasayini sobheka umajima nje. Majifa. Asimyekeni bafethu, asimyekeni umajinga. Ngicabanga manje. Esimnandi manje. Sasikoloda malini? Last week tishe bamshaya lo mntana lo kuzubani Ukiki. shasha ukiki. Driver. Maybe it's not a driver, no me chivita. Hey, so we're going.
Abanye bakuthi labantwana laba. Uvaveli mancane. Singamanye.